Shukuthi ekhaya sibathathu iy'ngane ey'zalwa umama. Khona mina usisi omdala, mina nginobaba wami ngedwa. Mase bakhona iy'ngane zama eziwu-2 ezingilamayo. Zinobaba wazo zombili oweshade nomama. Khona usisi wami uNumber 2, mase bakhona ubhuti wami omncane uNumber 3 oyena umagcino. Mina ngihlala kwami ngathenga umuzi wami because ngangazi ukuthi laphayana umuzi wenye indoda akusikhona ekhaya, esinye isibongo laphayana, nami ngibize esinye isibongo. Ngazenzela nje owami umuzi la ekuzofike kubizwe esami isibongo khona. Shukuthi ubhuti wami omncane nosisi wami oNumber 2 basala ekhaya. Kuthe noma abazali sebedlulile emhlabeni kwaba yibona abasele ekhaya. Usisi wami waba nomntwana, ubhuti wami yena waba nonkosikazi. Kodwa unkosikazi beyangakamuvi ke ukuthi azohlala naye ekhaya. So nje bekuyilonto ukuthi uma wengane yabona uyaziwa, uyafika njalo ekhaya. Mina ke uNkulunkulu akangibusisanga ngezingane, anginabo abantwana. Futhi nje anginayo indoda, mhlawumbe ngizothi indoda ingishadile, umjolo wangihlula ngabe sengiba nje umuntu oyikholelwayo ojoyina inkolo. La endlini ngihlala ngedwa. Nginokusiza ekhaya, ngiyasiza, ngiyathumela lokho engikuthumelayo because ngiyazi ukuthi udadewethu nomfowethu banesimo samatoho esingacacile kahle, yize babamba there and there, kodwa isimo sabo samatoho asicacile kahle. Usisi wami lo uNumber 2 agcine setohoza, kodwa nje kwakuyitoho elingacacile, kodwa agcine sepermanent kulelo tohwana lakhe bakithi. Ngelinye ilanga siqhubeke isikhathi sihamba, esebenza usisi wami. Afike useneqhuguluzwana lakhe bakithi lemoto. Afike la kwami, afika ngitshela ukuthi unenkinga, lesifo, kukhona isifo esimngenayo. Akazi noma uzothi dementia noma uzothi isifo sani. Uvelane nje afikelwe ifu lokukhohlwa, akhohlwe kwasani. Mangabe kuwukuthi isikhathi sokulanda ingane esikoleni, mabe selifikile lelifu elifike limkhohlwe, elifike limkhohliso, lifike base liyanyamalala. Mangabe selifikile lolo lifu, uthola ukuthi isikhathi sokuthi kumele ahambe ohlangabeza ingane esikoleni because ubesegcine sesebenza endlini. Kumele ahambe ohlangabeza ingane esikoleni, ifu livelane lifike akhohlwe ingane angayilanda esikoleni. Ingane izigcine ihambe ngeenyawo. Ifike sekuhlwile ingane kade ihamba ngeenyawo isuka esikoleni le ekudeni. Ingiphathe kabuhlungu ke lento le ngixoxela udadewethu because ubekakhala inyembezi ezobikela usisi wakhe omdala usizi abhekene nalo. Ngithi mina kusisi wami, yazi ukuthini, ngoba vele unyaka usuyaphela, izingane seziyabhala unyaka usuyaphela. Kunganjani ukuthi ingane yakho, phela ingane yakhe ingane yami, ngikubambele yona ngonyaka ozayo, ihlale ngala, ifunde ngala. Ngiyamazi uthisha omkhulu esikoleni engizoyikhulumela kusona. Ifunde ngalana, iqhubeke nemfundo ngalana up until lelifu leli likuhlaselayo lize lidlule. Usisi wami, Nkosi yami, akhala inyembezi athi, yazi ngadlulelwe uma emhlabeni, wena benobaba badlula ndawonye engozini yemoto, wena wathatha isikhundla sokuba uma kuthina. Ngiyazi ukuthi mengixoxele wena iy'nkinga zami zonke uzoba neqhinga lokuyisolva. Ayike ngempela ingane imuve, izomuva inike manje nami. Uyayibona ukuthi ingane ehlukumezekile, yabona inalokuhlukumezeka, yazi ingane ethensile, ingane tensed. Ingizame bakwethu ngisebenzisa umagic wami ukuthi nje ngizama ukuthi ingane izama ukuqaqeka, yabona ngizama ingane ngiyikhiphe, ngihambise indawo ingane ukuthi izama ukuqaqeka, ngitshengisa ukuthi it's okay, siyaphila lana, ngiyayilanda esikoleni nami, kodwa inomalume, kodwa kuney'nsuku le ngifike ngiyilande khona nje just ukuthi ngifuna umqondo wayo ukuthi ukuqaqeka, kodwa kunomalume ohamba lengane. Ingane ubona ukuthi siyazama ukuncibilika ize kunzima, kodwa iyazama ukuncibilika. Sho nje ingane ezamayo, ngathi ingane ezamayo ayincibilikile 100%, ayiqashukile lengane 100%. Ayikudlula isikhathi sininini ingane ikhulela la kwami. Abuye usisi wami, uyakhala ke manje, uyahayiza ukuthi yena akasana senti mhlawumbe angalithumela lekhaya, mangabe kuwukuthi uholile asupport ingane yakhe because waya emshinini.
nge-credit card ethi uyokhipha amasentshana nje amancane efuna ukupeshapesha la ngapesha khona. Sho ukuthi uma ngabe ekhipha lapha emshinini i-credit card wayikhohlwa emshinini kwamali leyo eyikhiphile wayishiya lapha emshinini wahamba. Asho ukuthi kwase kufike leli ifu leli elifikayo lokukhohlwa. Washiya kwasani lapho wahamba wayendlini. Hayi mangabe sendlini ama-message ayangena ukuthi i-credit card iyakhipha imali kuphi i-credit card yenza ukuthi i-credit card yenza ukuthi nokuthi ama-message nje ayangena yena usafikelwe yifu lokukhohlwa akaboni lutho akazi nokuthi kwenzakaleni kwafoni leyo uyishiyele ukhohlelwe emotweni. Sho ukuthi sisi wami kangitshele ukuthi manje ukolota i-credit card isigixa semali engaka. Lo muntu wethenga na-online enza izinto eswiper enza lokhu nalokhu ukweleta imali eningi kakhulu. Ake usisi wami ngimzweleke lento le ngimtshela usisi wami khulileka focus kule nkinga lobhekene nayo. Khulileka ingane yakho mina I'll take care of ingane yakho ngiya-understand ukuthi amatoho akho abuye angabi kahle akafani namatoho ami. Khulileka focus ekukhokheni loso sikweletu or ekulwiseni ibhange for loso sikoloto. Mina I will take care of umntwana wakho. Sho ukuthi manje sengisupporta umntwana 100%. I-school fees ukhokhelwa yimina, i-uniform umina, igrosa umina, ukumngcebelekisa umina. Sho ukuthi nje lo sekumntwana wami and nami I am helping. Uyayazi lonto leyo mangabe uyisibling endala ukuthi automatically umzali. Ake ngelinye ilanga sho ukuthi ngihambile ngiye head office. Ngiye head office ngathi mengifika la endlini ngathi mangabe nje ngibeka unyawo lami lendlini ikhanda lavelane lathi nke lankeketha ikhanda kodwa lashabalala ikhanda lankeketha nje laphinde layeka. Awu kwenzakalani simakade yini lento engenzakalelayo kwabe ikhanda engathi liyangibulala nje ngathi mengithi ngenza istep sesibili sesithathu ladlula ikhanda. Ayi ngihlaleke endlini kusenjalo kudlula amahora ngithola ucingo from umfowethu lo omncane. Athi umfowethu omncane kunami hayi ukuthi ngincane ngeage muncane kunami. Athi umfowethu hayi sisi wami uhleli phansi lo hleli khona. Ngithi mina ngihleli phansi kwenzakalani. Athi yena hayi dadewethu kuzomela uphuthume uze le ekhaya. Sesivele lo umshophi la. Uma kasibahle esho usisi wami lo owunumber 2 sho usisi wami omncane nginami athi uma kasibahle usevelane nje waphathwa yikhanda esingal-understand ngathi ngimgijimise emshiyeni uma kasibahle ayi ikhanda lashuka umqeda ikhanda uthulele nje endleleni emotweni yakhe ngithi ngisamgijimisa emshiyeni wavelane nje wathula wacima kwaphela ngaye. Ey bakwethu into engizoyithini ke le uvalo lungishwaqa amathumba ashwabani. Usibahle uzothini usibahle kuvele nje kuyingane engaqaqekile mase kuthiwa kudlula uma wakhe emhlabeni uzothini. Into engizoyithini mina ngizomtshela ngimthini usibahle. Hake bakwethu agcina usibahleke etsheliwe ukuthi uma wakhe akasekho emhlabeni ahambe ayongcwatshwa uma kasibahle ayi sibuye size le ekhaya. Kodwa lapha emgcwabeni khona into yaba strange wathi uma kasibahle bangabe esehle emgodini lavelana izulu laduma labamnyama kwaqhunqa kwabamnyama yonke indawo. Hayi kodwa lonto ke phela i-weather i-control uNkulunkulu angeze siyikhulumele i-weather. Ayisifike ke lendlini usibahle usaphatheke kabuhlungu kanjalo ngiqale inkosi yami usibahle ngiyazama manje ukuthi ngimnikeze ama-counseling ngimtholela ama-counseling usibahle mayafika nje ngale kuma-therapist noma ama-counseling ufike nje angafuni ukukhuluma avale owakhe umlomo ukuthi ngiyoke ngikhulume. Therapist iyombuza abantu be-counseling bayombuza usibahle nje avale imbobo yokudla angalokothi awuvule umlomo. Athule athi du angawuvula umlomo bangakhuluma ngaze acwebe inyembezi amehlo abebomvu tebu kodwa ukuthi ake akhulume soze akhulume usibahle. Into engizoyithini ke lento le into engizoyithini kahle ngigcine ngiyeke nami lento le ngithi ngizoyishiyela enkosini ngihamba nayo inkonzo usibahle abazalwane bayamazi abazalwane bayamnikeza uthando ngihamba nayo inkonzo usephendukile nayo usibahle la enkonzweni.
Kodwa nje uyakwazi ukuphenduka kwengane, ayithandazi, ithandaza uma ngabe kusenkonzweni, futhi nakhona umthandazo wakhona nje awuzwakali ukuthi shiphi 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 shiphi, awuzwa nje umthandazo ukuthi ithini le ngane, ithini uNkulunkulu, iphenduke uma beqala ngakuphi. Kodwa-ke uSibahle bekayimemba naye yasenkonzweni, ewumuntu omusha, ehamba nabantu abasha, nje ewumuntu omusha nje naye orecognize-wayo enkonzweni. Aqale-ke manje uSibahle a-experience into yokuthi usese-high school manje, experience indaba yokuthi ayimana akasasiyona ingane e-bright esikoleni. Vele bekangekho bright, bekacondobezela, kodwa manje a-experience ukuthi use-experience indaba zokhondoni vele. Ama-results akhe mangabe efika avelane nje afike ubone ukuthi ithemba alikho la. Ngiyamzama esikoleni, uSibahle uyingane yokuthi mangabe engafuni into uvelana avala umlomo athule athi tu. Ake aqala uSibahle atshengisa ukuthi uyangi-appreciate njengoma wakhe oyedwa omnakekelayo, atshengisa uthando kumina. Ngiyibona ukuthi lengane le noma ingane ehlukile ngenxa yezimo eziyehlelayo, kodwa uyayibona ukuthi ingane etshengisayo ukuthi iyangithanda. Iyapheka lendlini, ikhuthele, iyaklina, iyawasha, impahla zami iyayiwasha. Okuyibona phi ingane iwasha impahla, iwashe ngesandla, ingayiwashi ngisho nomshini, i-ayini ibuye iyifolde kahle ziqonde. I-wardrobe yami iqondile ithe thwishi, amashidi ami uyawashintsha, uyaklina, indlu yami iklini, iy'cathulo zami ziklini, iy'khwama zami ziklini, indlu yami nje ifresh. uSibahle nomalume wakhe, shukuthi umfowethu lo ugcina, very very close, very very close in such a way that mangabe kuvalwe izikole uSibahle uhamba ngaleli langa leli aqeda ukubhala ngalo, uhamba vele eye esikoleni eyobhala isikhwama usipakishile, aze abuye ngaleli langa leli izikole zivulwa ngakusasa, abuye ebusuku or ngabo 6 izikole ziyavulwa ngakusasa. Shukuthi uSibahle okhondoni abathole aze afike ka grade 12. Mase ka grade 12 ke uSibahle kuthi nje phakathi nonyaka shukuthi ubhuti uma wengane yakhe usehlala naye laphayana ekhaya kubo emzini kamama nobaba wabo phela oma kaSibahle banomalume kaSibahle. Uhlala lapha emzini wabazali, uhlala laphayana ubhuti, uhlala nonkosikazi, akusiyo unkosikazi uma wengane. Shunje sekufana ukuthi unkosikazi because sebehlala isikhathi eside. Ayike kuthiwa lo nkosikazi umithi ukhulelwe usezoteta. Bakhulume noSibahle, uSibahle ufunda grade 12 njalo. Bakhulume noSibahle ukuthi uSibahle akazogada ingane, akazosiza lo mama ngenkathi esa recover from umthungo. Amsize ukuthi amphathise ingane, yabona, asize nasendlini kubo yena ophekayo, yena umuntu oclean. Phela uSibahle ke uyisikhwishi ke vela akasilivila. uSibahle ke angibikele, hayi manje ngiyahamba kusasa, ngiya kogadisa umfazi kamalume ingane ngoba uzoteta ngomthungo kusasa. Akekho umuntu ozobe emhlalisile, akekho umuntu ozobe emgadisa ingane, emsiza endlini. So ngiyahamba ngiyomsiza. Hayibo Sibahle, uqonda ukuthini wena ufunda umatric phela kuphakathi nonyaka, ungavelane uhambe uye kohlala uyogada ingane phakathi nonyaka? Athi uSibahle, hayi ma, lalela, kune option yokufunda online vele ka matric esikoleni, sinalo option yokufunda online. Sengikhulumile nothisha omkhulu, kwathiwa ama homeworks nomsebenzi ofundiwe ngizobe ngithunyelelwa ku WhatsApp noma ngizoyithola ku Google Classroom yonke information engiyidingayo. Hayibo Sibahle, kanjani manje, uqonda ukuthini ngayo yonke lonto lo ishoyo? Ekucacile nje ukuthi uSibahle akezwa lutho, uyangitshela uSibahle ukuthi lento le uzoyenza futhi uzoyenza yenzeke. Ake ngempela uSibahle ke ahambeke, phela uSibahle banomalume wakhe bahlobene 100%, ubaba umama obahlanganisile. Mina ngihlobene ngesasadini la mama, so kuye kube naloko athi mina ngeke ngize ngimlahle umalume, angeke ngize ngimlahle umalume wami. Kube naloko ukuthi phela labantu bazalwa ugogo nomkhulu uzalwa ugogo nomkhulu oyedwa walomuntu. Mhlawumbe kumina kuyaba naloko ukuthi mina ngusibongo ohlukile, bona bawusibongo ofanana. Phela uSibahle mangabe sekhuluma ngomalume wakhe, uyakubona lokhu ukukhuluma ngomalume wakhe ukuthi kusuke ekujuleni kwenhliziyo yakhe, angeke nje amshiye umalume wakhe. Angempela kuSibahle ahamba eka malume wakhe,
agade ingane abuye after inyanga eyodwa aqhubeke no-matric wakhe athende esikoleni-ke manje asafundi online. Ayaphuma ama-results uSibahle ufeyile dismally. Azama ukulungisa lezo ifundo lezi ayifeyilile, akhulume nami ufuna ukulungisa lezo ifundo lezi ayifeyilile. Lapho efeyilile nje ifundo eziningi ngalo ke ethatha nga-1 kubhale kona kubonakala nje uSibahle indaba yokuphasa akaphasi. uSibahle uyangiconfuse, uyingane ehlakaniphile kodwa ngiyaconfuse ukuthi esikoleni kwenzakalani, waye esikoleni angaphasi. Ngisho ungambuza nanoma ingane uzokuchazela ayisho njengoba injalo, umbuze ngento encwadini uzokuchazela injengoba injalo, kodwa nje mase kubhalwa uSibahle akaphasi. Ayike uSibahle uyabekwa-ke izandla enkonzweni, abazalwane bayamthandazela ukuthi hayi uSibahle ake kulunge esikoleni, uSibahle akulunge esikoleni. Kunaloko uvelana uSibahle mangabe ebona ukuthi abazalwane sebemthandazela kakhulu ngale ndaba isiyamcasula, ahamba ayohlala ekhaya kubo kumalume wakhe. Athi hayi ngisaye ekhaya kancane ma, okweyinsukwana ngisoshawa umoya, phela umuntu akafundi akenzi lutho ini. Ayahamba ayoshaya umoya uSibahle. Kuze kube khona umzalwane la esikoleni lenkonzweni athi hayi ngoba uSibahle unawo umatric, yabona, ngoba akawuphasanga umatric kodwa ugrade 11 unayo. Ngingamzamela lapha ecollege yethu, sho ukuthi thithena FET college, ngimfake FET college. Hayi ngempela akazanyelwe kuSibahle angene FET college. Nakhona uSibahle uyafunda incwadi, uyazazi incwadi, uyayicula, kodwa akaphasi uSibahle. Ake ubhuti wami agibele aze la kumina azosho ukuthi hayi ingane le idinga usiko. Kwashona uma wayo wangenzela usiko, yena usebhulile, inyanga yathi uma wayo uhleli phezulu kwalengane emahlomba lengane, ufuna ukuthi uma wakhe enzele umsebenzi ngoba lekhaya zange samenzela umsebenzi, samgcwabisa nje okwembuzi. Engathi nje kushona imbuzi, samgqiba nje, asimenzelanga usiko, asimenzelanga umsebenzi. So kuzomela ukuthi enzele umsebenzi uSibahle ukuze uma wakhe asuke emahlombe akhe. Mfowethu, mntaka baba, uyazi ukuthi mina ngiyakholwa, ngisindisiwe, izinto zamasiko angizingeni, izinto zemsebenzi angizingeni. Ake ubafo akhuluma athi awusisi, kodwa ngoba uyazi ukuthi wena umuntu onemali lekhaya, usungaze ubuke ingane ibhuqabhuqeka ifeyila kanje esikoleni, ingane uyazi ukuthi ihlakaniphile, kodinga ukuthi lo siko leli silenze, noma ungalenzanga usiko, kuzodingala ukuthi ungisize ngithola imali yokuhlaba lenkomo. Hey, ngithwala izandla ekhanda, ngiyakholwa mina ngisindisiwe, angikholelwe ey'ntweni enjengalezi. Ngumzalwana, ngiwahlabeli mina abantu abangasekho, ngibahlabela abaphansi. Mina ngiyakholwa, ngiyathandaza. Mangase ungitshele ngokuthandaza-ke, athi umfowethu, udadewethu, le ngane kudala ithandazelwa. Ngithe hey bafo ngingikwazi ukukhipha eyami imali. Umfowethu inhliziyo yakhe ishone phansi, umoya wakho ulimala umfowethu. Asi dadewethu, kodwa angeke ukwazi ukuthi usize ingane yakho. Le ngane le uyifukamele la endlini, uyifukamela ukuthi yenzeni, iloku iklinana nalendlu yakhe enkulu, iwashana ney'ndonga lendlu yakhe enkulu, iwashana newashing yakhe, ayinelana newashing yakho. Awufuni ukuthi iphumelele njengawe, nayo ibe nomsebenzi, ibe nemoto yayo. Angisho yayibona le ngane le ukuthi ukuthi ihlakaniphile, kanti nina ninjani makholwa? Nifuna ukuthi umuntu abe isigqila senu, abe imkhovu yenu. Sho ukuthi wena uyayazi into oyenza ngale ngane. Why ungafuni ukuthi le ngane le isizwe? Why ungafuni le ngane le ukuthi iyenzelwe imisebenzi? Ubafo esengiquza ngisho nakuma-status bathi bayakholwa, kodwa nje amabala. Ubafo vele ekuseni ngivuka ngayo ngisho kuma-status abafuna ukusiza, abafuna ukusiza umndeni. Ezukuthini ngigcine ubafo ngimtransferelile u-30,000, ngithi bafo lalela la, mina ngiyingena izinto zenu zamadlozi, but le mali le ngiyakunikeza ukuthi uyisize entweni ezokusiza ekuqaleni ibhizinisi, noma ekwenzeni noma ekwenzeni ini. Hayi ubafo futhi abhale kuma-status, ngiyabonga dadewethu, sengizokwazi ukuthenga inkomo, ngihlabele uSibahle asizakale. Hayi ngempela uSibahle wahamba almost 2 months laphaya endlini yami. Kwathiwa ngazi uzofika ahamba yogonqa kanjanjani, kugonqwa ini before usiko, before kuprepare usiko, kwenziwe inhlambuluko, kwenziwe ini, uzohamba ayolala ngaphezulu kwethuna lamakhe. Washiwe nje izinto eziningi ngoSibahle. USibahle wahamba for 2 months
Hayi uSibahle ehambile for 2 months abuye kuSibahle. Hayi abuye uSibahle ngijabula ukuthi hawu ingane yami ibuyile. Yabona phela ngasi ingane yami because uSibahle wakhuliswa yimina bafethu. Shukuthi kulomgonqo wakhe wesuka ekhaya kubo kumalume wakhe ahamba esikoleni. Kulomgonqo wakhe kodwa nje wengekho ekhaya for 2 months because oyosofeza izinto zosiko. Ayi uSibahle-ke abuye ekubuyeni kwaSibahle ngiqale nje ngibe nenhliziyo encane, ngiphathwe inhliziyo encane. Phathwe inhliziyo encane ngendlela eyisimanga engayi-understand. Inhliziyo encane ibhilite. After inhliziyo encane ngiqale-ke manje ngiphathwe ikhanda. Ngiphathwe ikhanda elingapheli, ikhanda elibuhlungu, elingezwa ama-painkillers, elingezwa lutho, ikhanda elinkenkethayo. Ngihambe ngiyayibhedlela, ngiya kodokotela, kwenziwa ama-test. Test after test, ngiyalaliswa ey'bhedlela bafuna ukwenza ama-test. Kube khona imishini engixhunywa yona ubusuku nemini befuna ukwenza ama-test. Odokotela nje bathola ukuthi mina anginalutho. Ayikho into abayibonayo, igazi lami akho lutho egazini, ama-scans akasho lutho, akavezi ubuhlungu, abazi ukuthi inkinga ikuphi, aba-understand. Shukuthi leli khanda leliqhubeka lingqenqethe, abazalwane bangithandazele ikhanda lila. Azathi omunye umzalwane-ke very very close naye, umzalwane omkhulu enkonzweni. Athi mzalwane ngicela ukuthi uze la kwami okwey'nsukwana sibone ukuthi simisa kanjani. Mengivuka ekuseni ngikubeka izandla, emini ntambama ngikubeka izandla. Hayi ngifike kamzalwane, ngafika ikhanda lingiphethe, ngithi mengivuka ekuseni kamzalwane ikhanda lisekho. Ikhanda likho, day number 2 ikhanda likho, day number 3 ikhanda likho. Athi umzalwane yena ngokubuka kwakhe shukuthi inkinga ilapha ekhaya, shukuthi lapha ekhaya kunamadimoni. Hayi umzalwane abuye nami kuzokhuleka kwami. Ayikhuleke kwami uyamfica nansi ingane yami uSibahle bakithi iyakhwishizela indlu, iyacwebezela, uyapheka, uyasiphakela, usiphethe kahle uSibahle, nasemkhulekweni nawe uyasijoyina akhuleke nathi. Ayimani umzalwane wami mangabe fika le khaya naye imqale lenhliziyo encane. Angisho sokhuleka insukwana, sasokhuleka for a week umzalwane ehleli la kwami. Imqale lenhliziyo encane naye ukuthi after 3 days umzalwane wami ikhanda selimphethe. Mina nami ikhanda lami selibuyile njengoba sengila kwami. Selibuyile ikhanda njengoba sengila kwami. Umzalwane abe convinced ukuthi kunamadimoni la kwami. Athi umzalwane ucela sifast for insuku ezintathu before ahambe. Ayisifaste ngempela singadli lutho, singaphuzi lutho for lo 3 days ikhanda lihambe. Ayi umzalwane aphindele kwakhe azi ukuthi impi inqotshiwe, naye mekafika kwakhe ikhanda lisamphathanga. Mina-ke sengibreakile la kwami ikhanda liqale phansi. Umina sengiyafona, ngiyahayiza, ngikhalela lo mzalwane ikhanda libuyile. Hayi umzalwane athi hayibuya mzalwane, buya mzalwane. Hayi mengibuya kamzalwane mengifika nje, mengivuka ngakusasa ikhanda lisekho. Ikhanda lisekho. Athi umzalwane yazi ukuthini? Ngicela ukuthi uma ufika kwakho ufika ungadli. It's either uyafasta, utshele umndeni ukuthi uyafasta, noma mangabe uyizwela ukuthi wena uweak ungafasti, uhambe uyodla ngaphandle, but emndenini enganeni yakho uthi ufastile ukuze ingaphoxeki ukuthi mhlawumbe ukudla kwayo. Uhambe nje uyodla ngaphandle. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe usathane lapho kwakho uhlala emakhabetheni, uhlala kwigrocery. Hamba nje wena uye kwakho ungadli, uhambe uyodla engxenye. Ake ngempela ngingadli ikhanda lime ukungiphatha, liye ukungiphatha. Angidlela emakhoneni-ke manje. Ngitshela ukuthi usathaneke umzalwane lo ukuthi uzo-arrange abazalwane, kuzokhastwa amadimoni, kuzokhulekelwa amakhabethe ami, kukhulekelwa igrosa, kukhulekelwa yonke into ngoba amadimoni ahlele egroseni lapha kwami. Ngaleso sikhathi uSibahle ubengasagoduki, besehleli nami athi ungigadile. Futhi uSibahle ngiyamthatha ngimnyisa esikoleni, ngiphinde ngimlande ecollege ngaleso sikhathi. Mengimhambisa ngimlande as some sort of distraction nje, yabona. Ngimhambisa ngiyamlanda esikoleni njalo. Sengumuntu-ke ongadli-ke, umuntu ohlezi efastile, yabona. Sengihlezi kumuntu ofastile. Mabe kuwukuthi ngifuna ukuthi ingane yami ingabi consent ukuthi sengifasta njalo, ngifike nokudla ngithi ngizobreak ifasting, ngifike ngikudle, ngiyiphakele naye ingane ukudla ama-take away.
Kuqale-ke manje kuba nomkhuba omusha, ngivuke ekuseni kube ngathi ngincinzwe inyosi or ngitinyelwe i-something endaweni eyodwa. Kunendawo ehlezi ibuhlungu la eqolo njalo. Ikhanda-ke selibuye-ke manje. La eqolo kunendawo ebuhlungu engathi nje ngasikhonto engitinyelile ebusuku njalo mengivuka ngathi kunomasketi ongincinzile noma yini engincinzile lapho. Ikhanda liqale phansi-ke manje liqale phansi ikhanda liqhubeke. Ngize ngihambe-ke manje ngibuyele kamzalwane futhi. Hey mzalwane, kuba ngcono mengizela kwakho. Ngazi ukuthi sengiyahlanya-ke manje ikhanda libuyile. Sengiba angazi kunomasketi ofika ungincinze endaweni eyodwa njalo ekhaya. Hhayi, mengifika kamzalwane akusekho ukuncinzeka. Liphole ikhanda. Umzalwane athi, hayi mani mzalwane, ikhona into ekhona enga-understandeki lapha kwakho. Ngicela ukuthi ingane uyithume endaweni ewukude lezogibela khona ihambe maybe for a day or for 2 days. Uyithume nje noma uthi uyithume nje ingane ihambe, noma ingane uyibize uthi ayize la kwami ngizoyibeka izandla. Mangabe sekunjalo ufike kwakho ubiza inkampani ezokufakela amakhamera lawa afakwa kuma-globe ama-lights noma afakwa kuphi endaweni e-private noma ahlonywa nje endaweni eyi-private. La makhamera ozofike uwabuke ukuthi kwenzakalani kwakho ebusuku mangabe ulele. Ubuke nje usikwenzakalani. Ayike ngempela umzalwane awafake umzalwane ayibize ingane ize kwakhe ingane ijwayelene vele nezingane zakwakhe. Angisale-ke mina ngifaka amakhamera la kwami, ngiwafaka amakhamera. Emakhamereni akhona ama-hour la ekuvelana ikhamera ihlihlize khona inga-capture-ishi lutho. Lapho-ke ngovuka ekuseni mina sengincinziwe futhi umaskito. Ikhona nje i-hour la ikhamera evelana ihlihlize khona. Ngivuke ekuseni mina kubuhlungu-ke manje ikhanda hayi lisho ukungithatha-ke manje ikhanda, lisho ukungithatha ikhanda. Lana emakhamereni nginokunothisa ukuthi ingane yami mangabe ingenelwe ucingo ayilibambe endlini. Ingane yami ayazi kunamakhamera la. Noma kuthiwa angikho ngisemsebenzini noma ngikuphi ingane yami ucingo ayilibambe endlini. Iyaphuma iphume ngegate ihambe iyokhuluma nocingo because nginamakhamera asegcekeni. Iyaphuma nje iphume ngegate ihambe iyokhuluma nocingo ngaphandle kwegate. Ikhamera yami khona ikhamera yami elekudeni emcapture-ishayo ukuthi umi ngaphandle kwegate kodwa angitholi ukuza ukuthi usuke ekhuluma nobani, ekhuluma ini. Inamba nje la efonini yakhe lesuka ifona mengizuma in the time iringa ibhala ukuthi ABC. Sho ukuthi umzalwane naye unayo access kumakhamera. Uyakwazi ukuthi abone usikhona into eyenzakalayo kumakhamera. Lento yalengane ingavumi ukudlula engqondweni kamzalwane. Kuthi kusenjalo ngidecide ukuthi yazi ukuthini because ngagcine ngifaka usisi wami as beneficiary kumuntu ozongcwaba namapholisi wami nomuzi wami nayo yonke into because anginabo abantwana. Othi ngihambe ngiyoshintsha ngifaka usibahle because kuyacaca ukuthi ngiyahamba manje insuku zami zokugcina nami sengiyabona ukuthi ikhanda indlela engiphethe ngalo ayi ngiyahamba, ngiyabona ukuthi ukuhamba sekuseduzane manje. Ngihambe ngiqale ngomasingcwabisane wami, ngitshe sizoqala amasingcwabisane ngize kumapholisi. Hayi mengifika kumasingcwabisane ngifica kamasingcwabisane kuthiwa umasingcwabisane wena kade wawukhansela in writing. Hayi bo bafethu, kade ngawukhansela in writing kanjani because imali iyaphuma ireferencwe ukuthi igama lomasingcwabisane wenu and mina ngikhokha roughly 600 rands for lo masingcwabisane per month. Niqonda ukuthini yini into enishoyo because lo 600 rand ngikhave mina ngakhava umfowethu ngase ngikhava usibahle sikhave thina soba 3. Nisho ukuthini bafethu ukuthi kudala mina ngaphuma kudala ngawukhansela umasingcwabisane angisawukhokheli ngoba masingcwabisane mina ngiyawukhokhela. Ngiprint out i-bank statement bathi bona hamba ye-bank uyothola ukuthi ubani lo ubani lo mkhokhelayo la iyakuphi lento le. Bangitshengisa ama-banking details abo bathi naka ama-banking details wethu, hamba uyothola ama-banking details ebhenki u-corresponde nala wethu ubone ukuthi akafani na. Mengiye ebhenki ngiyo-enquire ngale mali le ephumayo
bathe ebhenki hayibo angani wena owazenzela i-stop order. This is not even a debit order, it's a stop order. Wena owenza i-stop order wahambisa imali wayifaka kulo muntu wayireferensa ngaleli gama lamasingcwabisane ofanayo. Athina sikaze senze thina i-debit order, asikaze senze i-debit order. Wena wazenzela i-stop order wayikhansela i-debit order, wabhalela ibhenka yakho ukuthi ufuna ukukhansela i-debit order. Yathi ibhenka yakho ikhansele kwi-online banking yakho, ikhansele kwi-app yakho, kwi-banking app yakho, wayikhanselela wena lo debit order. Waze waletha ngisho nencwadi ukuthi usukhanselile from the service provider lo masingcwabisane loyo. Jes Maria mazi ngithuseke indaba ey'ngaka. Ngisathuswe yileyo ndaba kanjalo ngithole ikholi evela kumzalwane. Umzalwane uthi ucela ngidlule kwakhe. Ayi ngempela-ke ngihambe-ke ngiyodlula kamzalwane-ke. Inkinga ayikho, ngiyadlula manje ngiya kamzalwane. Futhi ngifuna ukumxoxela nale ndaba lezi ezi-strange ukuthi nansi imikhuba eyenzakala kwami. Umzalwane afika angitshela ukuthi lalela sisi, ayingihlali kahle indaba yale ngane ukuthi mabekhuluma nocingo iyaphuma iye ngaphandle. So ngifuna ukubona ukuthi ubani lo khuluma naye, ikhona i-conversation ekhona, kwenzakalani, because noma kuthiwa iyo-texta iyaphuma iyo-textela ngaphandle, kusho kungangena i-message iyaphuma i-message yoyifundela ngaphandle. Ngifuna ukubona ukuthi kwenzakalani. Le ngane i-away ngalamakhamera sisi, uthi kunamakhamera le ndlini. Ngitshethe ayikho away, angaze ngiyitshele. Futhi nje uSibahle umuntu ongakwazi ukufihla into enhlizweni, ngabe usangibuza ngalamakhamera. Ake ngempela athi umzalwane lalela-ke uSibahle ngoba ujwayele ney'ngane zami, ngizothi ngifuna ukumkhipha ngoba ngiyabona ukuthi le ndaba yakhe iyam-affect. Ngikhiphe wena uSibahle umina sihambe for i-massage. Sizothi singangena ku-massage, amafoni-ke khona kule massage siyakona amafoni awangeni. Sizothi singangena mase mina ngiyaphuma because ngibatshela ukuthi mina ngichoose i-massage different because ngikhulelwe angimasajwa le, ngiphume ngihambe ngiye kwelinye igumbi. Mengiya kwelinye igumbi kanti ngiyolanda lamafoni aSibahle, ngifuna ukuthola ukuthi kwenzakalani, yini into aphezulu kwayo uSibahle. Shuthi umzalwane i-passcode kaSibahle yefoni okuvula ifoni ubeseyitholile ngoba uSibahle mangabe eyibukela lo TikTok bakhe ubekababukela endlini, kodwa mekuyi-message noma kuyi-call ubekaphuma ngaphandle kwegate. Ake futhi ama-calls kaSibahle bengathi nje acupha ikhala, afona ngale y'khathi lezi mina ngingekho endlini ngazo. Umzalwane mangabe ebheka ifoni athola ukuthi lo ABC umalume kaSibahle, ubhuti wami. Kuyakhulunywa lana ama-message bayasho ukuthi sengibonile lapha ebakhamereni uSibahle kanjani uma wakho lapho usefaka amakhamera akhe ebusuku uyiza ngizokulethela i-device esikoleni. Angisho mina uSibahle ngangimlanda ngiphinde ngimbuyisele esikoleni, ngangimlethe esikoleni ngiphinde ngimlande. Athi ngizofika esikoleni sakho ngizokulethela i-device thizeni ozovela uyipresse u-on ngenkathi usuyongena ngale ekamereni likama wakho. Inkathi uyongena ekamera lama wakho sho le device-ke uSibahle mina ngangitshela nje ukuthi ixhunywe la efonini yakhe, ixhunywe efonini yakhe. Wevela ifoni lela ngaphansi komcamelo, isandla sakhe mangabelele vele umcamelo ubeka ngaphezulu, izandla ngaphansi, apresse nje la efonini leyo nto leyo oyifakile kufilizeleka amakhamera, useyovuka kuSibahle enze into zakhe. Ayike ngempela-ke umzalwane abone lento la emafonini. Ake uma beqeda imassage sebephindela kamzalwane-ke, kephindela mzalwane kuyodliwa idina nani. Umzalwane iy'ngane uyihambisile zonke. Sibahle nginamaphoyisa engiwafonelile azofika any minute from now. Ngifuna ungitshela isitori ukuthi kwenzakalani, yini lento yenza uma wakho ukuthi aphathwe yikhanda. Mangase usitshela iqiniso mhlawumbe singaxolela amaphoyisa sithi hayi asazi lutho akangakubophi, kodwa mungalisho iqiniso based on ama-message engiwatholile efonini yakho. Sibahle, you are going to jail, you are going to rot in jail. Akayizo Sibahle. Aqale uSibahle asho udabula ukuthi ukhulume amaphoyisa asendlele samncane mangabe amaphoyisa afika la singalazi iqiniso ngesikwazi ukuthi banomalume wakhe bamhlalisa phansi, kodwa besilazi iqiniso sowatshela amaphoyisa ukuthi akajiki. Bathi uyabona ukuthi khuluma Sibahle usho umzalwane
kuzomela ukuthi sisebenzisane ukuze izinto lekhaya zilunge. Ayike mangabe bethi kuzomela sisebenzisane kwahanja kwaye enyangeni uSibahle uma kaSibahle wazoqamba amanga ngesifo sokuthi uyamkhohla uSibahle esikoleni kwakwamanga uma wakhe wengaguli. Uma wakhe wengenamali ethathwe i-credit card kwangekho konke lokho kwakwamanga kwakuyinto ediscussiwe umndeni wahlala phansi wayibrainstorma. Asho kuSibahle ukuthi wahlala yena lana inyangana iminyakanyana because kwakune life cover uma wakhe banomalume wakhe babeyenzile ukuthi mina mengifika lana ngizofike ngidwebe umuthi lapha yana wena ufika unkekethelwe ikhanda mase ke uyashona. Mangabe ushonile bazobe sebeyaclaima imali lena bavusa umuzi wasekhaya bahlukaniselane phakathi ngoba bona abahlakaniphanga ukuhlakanipha kwathathwa wena konke wena kuphela ophumelele bona baphumelele empilweni. Aqhubeke kuSibahle asho ukuthi yena wawudweba lo line ngalomgqo kuthiwa kwadebe ngawo wena wathi ufika ikhanda la nkenkethela kakhulu naye sebona ukuthi ayisho ukuthi sekuyenzeka njengokufisa kwakhe wathi nje muqeda ukuhamba ama steps amabili amathathu ikhanda lasele yaphela. Naku kuSibahle sechaza ukuthi yena wathola imessage yokuthi uma wakhe uyena oaffectwe ilo muthi ukusho ukuthi bekhona izinto abangazenzanga kahle uma wakhe kwafa yena ekhaya instead of mina. Ayaqhubeke kuSibahle achaze ukuthi inyanga ke yayisikhulumile ukuthi kumele kuthengwe inkomo kwenziwe ukuthi nokuthi kwenziwe ukuthi nokuthi ukuzeke manje amandla asuswe kuloshonile amandla ngoba loshonile beyaphethe uhafu amandla nomalume ephethe uhafu amandla sekumele wonke abuyele kumalume ukuze zonke lezi zinto lezi esizozenza zisebenze. Achaze kuSibahle ukuthi beyangenawo imali umalume bekade engenayo imali yokuthenga inkomo ngoba inyanga yayithi kufunakala inkomo ukuze kubuyisela amandla kuyena wonke kukwazi ukuthi kuqhutshekele phambili. Asho ukuthi wena lo 30,000 lo wawukhipha mana lo 30,000 iwona lo wenza umcimbi wasekhaya ukuthi umalume akwazi ukuthi athathe amandla kulo uma wami my biological mother oshonile awabuyisele kuyena wonke amandla 100% ukuze kwazi ukuqhubeka necebo. Hayi ngempela inkathi ngihleli 2 months ekhaya kwakusetshenzwa lezo zinto nathi sasetshenzwa sagcatshwa ukuthi kwakhona into engizokufakela yona ekudleni mangabe ngiyifaka ekudleni ingangisebenzeli mina isebenzele yona kuphela. Lo 2 months nje ngangiphekwa ngigcatshwa ngenziwa zonke lezo zinto lezo. Hayike mengibuya ngempela lekhaya ngiqala ukuyifaka lento lena ekudleni ngikubona uphathwa inhliziyo encane ikhanda liya ngokuya likuphatha. Shukuthi ke lo muthi lo bukade uzokubulala after sekuvuthwe umshwarensi buzothatha nje isikhathi lokuzukazuka after 9 months ukuzukazuka for 9 months mase uyakubulala after 9 months. Achaze kuSibahle ukuthi yena banomalume wakhe khona umuntu owalandwa umuntu weIT owenzela nje ubugilingwane ukuthi akhansela amapolisi wonke mina ngathunywa because lapha ekhaya kwakho kunama camera siyakubuka yonke into oyenzayo siyawazi ama password akho amabhenki sazi yonke movement oyenzayo yonke call oyenzayo sazi yonke into ayikho into esingayazi ngawe. Kunomuntu ohlezi nje ekubuka 24/7 ekubuka kuma camera usenza nje shukuthi njengoba sasikubuka kuma camera sathola ama password asakhase ebhenki sathola yonke into sakhansela insurance yakho izinto njengo funeral cover sakhansela imali biza kuthina nezinto eziningi sayikhansela kube ngathi ziyaqhubeka wena usazoyithola imali bisidliwa yithina because umalume bekafuna ukuthi abe nemali nje yokukhokhela labantu abasebenzisayo because inyanga iyakhokhelwa monthly nani yabona imali omnikezayo umalume egrosa ngoba incane yanela yena nomndeni wakho ukuthi adle leyo grosa kodwa akabi nemali yokukhokhela inyanga nemali yokukhokhela abantu abazomenzela ukuthi nokuthi so bese thatha lo mali kube yona mali akhokhela ngayo abantu. Wena nje uyitshela ukuthi ukhokha 3,000 for ukuthi yabo le mali lo ikhokhayo shuthi kwakunemali engangiyisave u6,000 ngiyathola ama reports ukuthi lo 6,000 ungenile ngiyathola ibalance iyaqhubeka iyakhula
kanti only to find ukuthi lonto lo zonke into engiyitholayo izinto ezifake ezisendwa yilo muntu lo we-IT. Aqhubeke kuSibahle achaze ukuthi njengoba kade uloku fasta uya kaMzalwane bekhulunywa ke manje kwathiwa hayi ngoba akasadli ke akajovwe ebusuku. Le nto ade ngiyifake ekudleni ke bese ngikujova ngayo ebusuku, bengikujova endaweni eyodwa. Ngikujova endaweni eyodwa njalo ukuze phela ungazi ucabange into eziningi. Ngikujova endaweni eyodwa mase ke uyangena lo muthi ikhanda likuphathe noma kuthiwa ufastile mase wenze njani ikhanda likuphathe. Ingakho kade ubona ukuthi mabuye kaMzalwane ikhanda belingakuphathi. Besidiscussa ke nobhuti wami ukuthi hawu nangu sehambi nomalume, nangu sehambile into esoyithini le athi hayi khulileka uMzalwane unendoda yakhe unengane, akekho umuntu ongagcina umngani wakhe isikhathi eside kanje, mnyeke uzobuya. Nansi-ke inkinga mangabe usufaka amakhamera ke asisakwazi ke manje ukuthi sikwazi ukuthi sizokujova ebusuku. Hayi umalume wafika ke esikoleni, umalume vele izinto eziningi ubenokufika esikoleni wena angisho ufike ekseni nantambama uzongilanda, ubenokufika esikoleni sifike sidiscuss ngebreak sidiscuss mase uyahamba. Sho ukuthi umalume kafika esikoleni anginikeze enye device, uyabona la kwifoni yami kwifone cover le device le ngayishuthekala ngaphakathi. Mina nje ngifaka umunwe mase ngiyayipressa le device le ipowerful, iphazamisa amakhamera lendlini enza ukuthi amakhamera afilizele. Mase ke ngiyahamba ngiyoqala ngenza umsebenzi wami if ukuthi amakhamera aseyafilizela. Umsebenzi wami wokuthi ngikujove ungenwe lobuthi lo muthi esesufakayo because izinsuku zakho seyisondela, amalanga seyabalwa ngoba i-insurance sekujoyinele yona isivuthiwe kahle kahle ukuthi wena wakashoni sidelay so ukuthi izinsuku azakapheleli because khona izinsuku lekade ungawutholi khona umuthi uhambe kaMzalwane uyothandaza khona. Nale izinsuku lezi mangabe ufastile uthola ukuthi lezo izinsuku lezo beyicount ukuthi amalanga akho okuphila ngehliki. Nale izinsuku lezi uthola nje ukuthi ukaMzalwane ukuya kaMzalwane kusiphazamise kakhulu eplanini lethu, kodwa sayitshela ukuthi nje noma kuthiwa iplane lingadelaya kodwa okusalayo liyogcina lenzekelile lona. Izinsuku zokuthi udlule zona ziyogcina ihlanganile because kumele izinsuku zonke zihlanganiswe 9 months. Athi eqeda ukuchaza uSibahle athi uMzalwane lalela lana ke Sibahle, enkantolo ke angesikwazi ukuthi uboshele le witchcraft okade uqeda ukuyivuma lana, kodwa into ongaboshelwa yona ningaboshelwa ifraud ukuthi bekade nifrauda u-anti wakho. U-anti ke yabona ngavela ngaphelelwa amagama ngathi labantu noma ngabaxolela isigcino sabo vele ukumbulala because that's exactly what they want. Egcineni kosuku bazongibulala. Ngamvulela kuSibahle banobhuti wami icala, mebefika enkantolo uSibahle waphika athena akaze ayikhulume lonto leyo. Luckily uMzalwane kwakhe unamakhamera, lamakhamera i-audio nje ayikhipha njengoba injalo. Kwa-investigatwa ke kwatholakala ukuthi ubhuti wami lo umalume kaSibahle is involved kuyona yonke le corruption le ne-fraud ukuthi bantshontshe imali kuma-accounts wami nokuthi kade bengibuka kumakhamera. Baboshiwe ke nje njengoba ngikhuluma, and yonke lento le yenzakale because of ukulunga kwami ukuthi ngi-accepte uSibahle ukuthi azohlala kwami, kanti umuntu uthunyiwe ukwemission, umuntu uzosebenza. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho ke isitori sethu okwanamhlanje iyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Sinithanda kakhulu. Ngiyazi omunye umuntu uzongibuza akathi kuphelelepi ngawe. Ngiphila impilo yami njengamanje, ngiqhubeka nempilo yami. Ngihamba i-counseling ukuthi ngizama ukukhohlwa ngayo yonke lento engidlule kuyona, kodwa ke uSibahle banomalume wakhe bayabhadla ejele. Siyanithanda kakhulu.